Umuntu akaphinda abingelele futhi kubabukeli be-Transformation Live. Siyacela ukuthi futhi be-like abantu, be-comment, be-share, bengawaskip ama-ads. I-advert mengena uyiyeke idlala iziphele. Ukuba sejele kumuntu kwamfundisa into eziningi ngempilo. Mina nje kwaze kwangifundisa nokuthi kwangifundisa nokubaleka kwempilo yomunye umuntu, ukuvaluisha impilo yomunye umuntu. Ngake ngakhuluma kakhulu ngalokho phambilini ukuthi ezinye zezinto thina sike sizenze ubone ukuthi asinayo clue about the value of a person's life, the value of a person's soul. So kwangifundisa mina ukuthi ejele noma umuntu ubukekela phansi kangakanani, kodwa ivalue nje umphefumulo wakhe nempilo yakhe kufanele empeleni kufanele siyivaluishe. Ngakuthatha lokho ngakuhlanganisa nezinye izinto ezenzeka everyday empilweni zethu. Kangangokuthi kuze kwavela nabanye abantu masixoxa indaba kanje, kuvele nabanye abantu bethi hey, nami ngake ngehlelwa isimo esikanje, nami ngake ngahlelwa isimo esikanje. Omunye ethe mina ngangacishe ngaboshwa. Uthola ukuthi ngempela mawusulalela udaba lwakhe, uthola ukuthi wacishe waboshwa futhi kube waboshwa wayezogwetshwa ejele, eboshelwe nje icala ngalenzanga, or else omunye eboshelwe icala alenzile uma ukuthi wagcina elenzile. So ingakho sithola sikhuluma nezinye nje indaba ikakhulukazi lezi zama relationships, ngoba ilapho khona kuma relationship ila khona imoya yethu uyithola iphakama yengama yonke into. Umuntu eze ekhohlwe nanokuvaluisha impilo yomuntu, kangakuthi njengoba ngihlale ngisho ukuthi uyayithola insizwa iphethe isibhamu ifuna ukuyodubula umuntu embambe ukuthi uthandana nentombi, ifuna ukuyodubula. So lo muntu manje usenganywe ngama emotions, usenganywe na ukucasuka, uyakhohlwa ukuthi ikhona into elula engeze kumfaka nje futhi enkingeni angayenza kulesi simo, ukuyeka lo ntombazane lo jolile, ngaphandle kokuthi uthathe isibhamu uyobulala lo mbulalayo, ngoba uma usukwenzile lokho usuzoboshwa vele. Uma uboshwa futhi awuzugwetshwa kancane, uzogwetshwa kakhulu. Sishintshile impilo yakho nezingane zakho, sekushintshe nje yonke into. So ngase ngithanda ukuyikhuluma lezi. Abanye ke baye bethi hayi ngeke, ayikho into enjalo, akufana nayo ukufundisa intombi uthandana naye. Ngake ngakhuluma olunye udaba lwensizwa eyayi security guards eyafundisa intombi, yayisiyeka intombi, isifundile isisebenza, yayisiyeka intombi. Lensizwa ayifundisa lentombi nje iyayideza ithathe ezinye inkomo ekhaya kube idayisa, ikhokhela lentombi, yahamba intombi. Themi sihambile lensizwa yadubula intombi, yadubula isoka leli yayisithandana nalo. So ngake ngakhuluma ngayo lensizwa, ngake ngakhuluma futhi nayo ngoba nayo yayingaphakathi. So ithi iyayisola kakhulu ngesenzo sayo, ithi kube ngempela yayazi ukuthi kunomhlaba nje ukuthiwa yijele engakwazi ukuhlala kuwona for so many years. Yayingeke izilokothe ithathe isibhamu idubule labo bobabili, yayizovela imiyeke lo wesifazana ngoba baningi vele abesifazana, futhi kukhona abahle ababengayithanda lensizwa abedlula yena lo eyazi yathatha isibhamu yayobulala umuntu ngenxa yayo. So ngiyayithanda kakhulu leyo. Ngike ngabhala ke ngiyayithanda kakhulu ukuyikhuluma lezo ndaba ukuze abantu bejwayele, bezazi ukuthi ziyenzeka. Kufana naleyo yokuqoma ku Facebook, abantu besifazane njengoba sekwaba khona ama social media nje and all those things. Khona yayiwathole bethi ayi mina ngeke ngiqome ku Facebook, ngeke ngithanda nomuntu ongazange ngimbone, kodwa ke well siyazi ukuthi abanye basuke bekusho nje lokho for public to see them as people aba innocent, kodwa eceleni bakwenza
So ngiyaye ngikhulume ngazo lezo zinto kakhulu ngoba ukuze zingene kubantu ukuthi lezi zinto ziyenzeka noma abantu bengathi abazenza bayifuna kodwa bayazenza at the end of the day. Kunosisi nje wase Richards Bay kwaMajozi ungomunye wabalandeli beTransformation Live, so uke wasifonela wakhuluma ngodaba lwakhe naye waqoma insizwa kuFacebook. Kukhona umuntu angakufunda kulezi indaba. Each and every story that we narrate kukhona osuku ungakufunda. There is one lesson osuku ungayifunda. Uthi lo sisi it was 2019 around September wabhalelwa nje ngenye insizwa ku-inbox ku-Facebook yambingelela ayiwavuba naye njengentokazi yakhuluma yamncoma lensizwa yasho ukuthi ayona isegoli yasho ukuthi isegoli ise Alexandra. So washo ke naye ukuthi ayi use Richards Bay KZN. Yabona umuntu wesifazane kanjalo futhi abantu besilisa once bebingelelana ku-Facebook omunye uyagijima ubuka i-profile picture ebuka ama-photos ama-pics mhlambe wena lapho ngasekhaya ungathi hayi angiyenzi, uma ngakuqonda nje ungathi wena hayi angiyenzi mina leyo nto, kodwa uthola ukuthi ngempela uyayenza. Abantu babingelelana ku-Facebook, omunye ugijima ubuka i-profile pic yomunye abuka iy'thombe ukuthi lo muntu nanokuthi upostane lo muntu yini ajwayele ukuyiposta and all those things. Ithi-ke le ntokazi wayibingelele lo bhuti wayese yayina 26 years ngalowo nyaka 2019. Ithi wayibingelele lo bhuti baxoxa-ke washo ukuthi hayi uyayithanda kodwa usegoli, bese kugijima yobuka ama-pics amafoto iy'thombe le ntokazi ayibone nje ukuthi hayi lo mjito ushuthe eduze kwemoto, ushuthe nendle enhle, ushuthe eduze kwey'ngane, yabo ngathi umuntu o-right, uyambona umuntu o-right noma engazange ngesho yena ngathi umuntu nje o-right. Ithi besibuya ke le ntokazi izom-entertainer kushuthi imxoxisa. Uthi-ke lo bhuti ujwayele uthi lo bhuti ngijwayele ukufika yaze KZN eThekwini ngamaholide nase Richards Bay, kanti vele le ntokazi isithe mayibuka iy'thombe zalensizwa yalibona iy'thombe zasebhishi nani. So mayisisho lensizwa ukuthi ijwayele ukufika eKZN eThekwini nase Richards Bay sekuyahambisana nalokho okubonwe yilo sisi kuma-pics. Ithi-ke lensizwa kodwa ifuna ukuthi mayisithatha umakoti wase KZN umZulu, yabo nje ithi ithanda ukuthatha umakoti naye umZulu kodwa kusho ukuthi umZulu lo wasegoli because uyazi nawe bezulu isizulu sasegoli nesizulu sase KZN emakhaya asifanani. So nje even though umuntu ewumZulu kodwa ehlala egoli nohlala emakhaya uyakwazi umhlukanisa nolokhulela egoli. Ithi le ntokazi-ke yathi mixoxa-ke nalo bhuti uthi lo bhuti kuyayithanda, yaqala nje uyayishela-ke, yabo uyabhala uyayincoma ukuthi ayinhle, ecela imthumelele iy'thombe naye ithumele iy'thombe, ethumelelana iy'thombe. Ngaleso sikhathi le ntokazi yayikade ngo-2019 yayikade nje iwumuntu ofuna umsebenzi ngoba yayigraduate, yayikade graduate ngo-2018 kuyi-PGCE, yayikade yenza i-PGCE, a postgraduate certificate in education. So isafuna kumsebenzi ukuba uthisha. Ithi le ntombazane bese yamchazela lo bhuti no yena isahlala ekhaya kodwa isafuna umsebenzi kanje. Yenza ifundile ongoye ya graduate yaye kwi degree yayo esiyenza iPGCE, so ya graduate 2018. So ithi this year futhi ithi nga graduate last year, ithi ke this year ngihleli nje ngifuna umsebenzi.
hayi ithi lento kaze exoxeke nalobhuti ekhombise nje ukuba sweet naye vele imthanda isho njalo ithi vele imthande bese kuthi ngomhla ka7 October ivele imqome le ntombazane lobhuti ivuma ukuthi iyamthanda bese kuba ukuthandana kwabo ke nakhona ithi imqoma nje lobhuti wayesengasayincengi yabo ngoba nayo ithi yavele yakuthanda nje ukukhuluma naye noma engayibhalelanga ekseni kwakuba yiyo le ntombazane embhalelayo uyabona kube yiyo nje sibuza ukuthi lunjani usuku lwakho ethi lobhuti hayi semsebenzini yabo ithande nje ukukhuluma isikhathi esiningi yagcina sisichithana efonini kutheka isimqomile yayisithanda kakhulu ukukhuluma naye so bakhuluma indaba ukuthi fanele bebonane on all those things ngoba ithi wake isimqomile lobhuti wake wathi nje ekseni imbingelela yavele lobhuti wayesendele i-wallet ka500 wayese encokola nje nayo ayithi hamba uyothenga iyogurt ngenzela ukuthi mawusukhulelwa ingane yami ibe yinhle yabo nje ikhuluma ngokuncokola so wayithanda ke nalo sisi bevele bekhulumeka indaba ukubonana ke behleleke indaba ukuthi manje ababonani ngoba lo sisi at first wake bakhuluma indaba ukuthi bazoze bebonane uma lobhuti eseze ngala eThekwini noma eRichards Bay obviously wayesezoya eRichards Bay so ayibabona ukuthi kuzoba kude yayisithi lento kaziyona ingenyuka iyegoli ayi nangempela bese behlela usuku kwakumhla behlela usuku lwangomhla ka23 October ukuthi lentokazi izonyuka ngalo akusazi noma kulwesine noma kulwesihlanu izofika ihlale 4 days futhi njobe inyuka kulwesine izozibuye ngomsombuluko noma ngolwezibili ngokwale ntombazane ithi indlela ababethandana ngayo nalobhuti ngisho kubo yayisihlale isi10 nefonini ubusuku nemini ingasalali ngisho ebusuku ikhuluma nje naye lobhuti uma engaphenduli ihlala imlinde ingene la ku Facebook imlinde ukuthi azaphendula lo WhatsApp ngoba sebekufonelana sebekhuluma na WhatsApp and ngifuna ulalele le part le I want you to pay attention kule part le lo sisi ngesikhathi 2019 esafuna umsebenzi back nje wake waya enyangeni engapha eNgwelezana lenyanga idume ngokuthi uhambisa iCV yakho kuyona so uma uhambisa iCV yakho nje kuyona 2 days 3 days bakubiza la usuke ifake khona iCV so nje idume kanjalo ngapha eNgwelezana ngeke ngisisho isibongo sayo ngoba ngizobe sengiyayi-advertise for free so uthi naye lo sisi wake waya kule nyanga ehanje soma wakhe angithi uyazi thina abantu abamnyama sinalento ukuthi mawufuna umsebenzi kufanele uhambe kubantu nani sibe singayikhola lento ukuthi imisebenzi ayikho iyashoda sivele sithi nje ayishuthi nginebhadi kulabantu abangama millions abangaqashiwe uvela uthi wena ayishuthi nginebhadi angisebenzi asiface reality ukuthi imisebenzi ayikho uthi ke lo sisi naye wakwaya kule nyanga ehanjisa uma wakhe omama ke phela uyazi hawo ingane yami sigqoka ijazi kodwa umsebenzi lutho ayutholi wase ngokukhuluma ke nabanye omama ukuthi hayi wokuyise kusibanibani iphatha iCV iphatha amaphepha bayisaka lo baba waseNgwelezane wafike wathi kule ntombi well niyazazi inyanga kuyenzeka mawungena uze ngenye into bese yibona enye into kuwena ingakafiki kulokho oze ngakho wena ibone nje into eseceleni bese hayi asiyiyeke leso buye sikhulume ngayo asidile leyo ze ngayo so nalo sisi wathi mayingena kule nyanga uthi yavela yathi le nyanga unkosazana mawusugana uyogana isigwili ithi ngibona ugana isigwili musugana kodwa ke musuzogana boza la kimi
kukhona ngikulungise ukuze uqondane nalesi sigwili lesi ngoba ngiyabona kufanele ugane isigwili musugana ithinga kulentokazi so iyenze ke lo baba yenza CV yayo nani ithatha ibuyele emuva. So kuthe uma isithandana nalobhuti ngoba lokho ukuthi yenyangeni cishe ithi yaya ngabo March good April kanje 2019 shuje February March April lapho kanti la manje isidibana nalobhuti around September October simqomo ngoOctober. So uma sebehlela ukuthi lentokazi ifike ngolwesihlanu kulobhuti bese eyisendela i-wallet ka 1000 rand lobhuti is 1500 rand 1500 rand ethi ayigibele ethi ayivuke kusasa igibele base bexoxile vele ethi ayivuke kusasa igibele itekisi kushuthi izogibelela empangeni itekisi yeGoli ngoba ilazi iGoli izoqala kushuthi lo mjida lo waseGoli uzoyihlangabeza la kuphela khona itekisi edrobheni eGoli. Ithi intokazi ayina ngempela bevumela ithi mayisilele ebusuku mayisilele nje ebusuku empeleni ingakalali kodwa nje ebusuku ngabo 11 bese kuvele kufika kuyona amazwi aleya nyanga yabo ngoba lo bhuti lentokazi lo bhuti yayimbuka njengesigwili lentokazi lo bhuti yayimbona uyisigwili yayibuka indlela ashuthe ngayo nemoto ngoba imoto yayingeyodwa kuma post akhe futhi wayeseshilo nanokuthi uneyimoto ke so mayisilele lentokazi ebesicabanga ukuthi yazi njoba ngiyodibana lo bhuti mhlambe yiso lesi sigwili sasishwele enyanga vele kubuye la amazwi enyanga lana engazange wanaka eqaleni ukuthi hayibo ngazi ukuthi lesi sigwili yiso manje ngiyosibona ebese ukhumbule ukuthi njoba lentokazi nje ithandana lo bhuti Facebook inayo babuye ingane esinayo ingane eyayithola ngo2015 ithola komnye umfana nje waseroundini khona eRichards Bay babe sathandana nayo ithi ke nakuba ukuthandana kwabo kwakuyona esingasamfundo babo engane ngoba babebonana kuphela uma kuthanda yona nakhona bebonana 3 months or 4 months kodwa behlala nje aroundine yona kodwa futhi wayesekhona umfana eyayijole naye from euniversity ongoye so yayinokujola ke nalo mfana kodwa nje babuye ingane yayimbona ngoba kuthanda yona hayi makuthanda yena so should the relationship yabo yayisife ngalelo hlobo ithi athi mayibuya amazwi alo baba oyinyanga ukuthi izoshada nesigwili yathi mayibuka babuye ingane yayo yabona lo ngeke zabe isigwili ngoba vele akenzi lutho empilweni akayidevelop ngalutho akenzi lutho nje yona isizamile yafunda yenze uPGCE yenza nani uthi ke uyayijola kakhulu nalo eyamtholongwe ithi ke lentokazi nangempela kwathi ngomhla ka 31 October 2019 kwakulwesine isalele kanjalo ke ebusuku ebese kade isanda kufikela lo mcabango ukuthi around 11 ebusuku icabanga lo mcabango walenyanga bese vele ethi hayi no lenyanga yayisho lo bhuti lo uyiye lesi sigwili lesi ekufanele ngisigane bese vele ikhumbula ukuthi yathi lenyanga before ugane lesi sigwili woza kimi usuzogana ivele lentombazane ivuke iye kumama wayo uvusuma wayo icela inamba lenyanga uthi umama wayo axakeke nje ukuthi hawu ngani yami ngivuse ebusuku yini kwezenjani hayi ithi ingane ayikhona iphuphe nje ngiphuphile ngiphuphe ngathi ngifonelwe emsebenzini kuthiwa ngizongena so ngifuna ukufonela lenyanga ayinalo mama inikeze lengane yakhe ebesibuyela ke movie yolala ifonele inyanga lengane ebusuku ingayibambi ifoni inyanga ekseni ifonele lengane inyanga ithole bese ithi inyanga ayingisekhona ngikhona ngisekhaya ungangifica nangempela ivele ivuke lentokazi
iqala enyangeni. Shothi ifika ikhiphe le mali iqala enyangeni. Ifika ithe enyangeni engwelezana shothi izothi mesuka engwelezana bese iyogibela empangeni station edolobheni gibela imoto eziyegoli. Ithi ke mayifika enyangeni ithi lentokazi cha baba ngake ngafika lapha phambili. Ngangiletha iCV yami ukuthi baba azosebenzisa iCV yami kodwa ngathi ubaba wabuye wangibonela ukuthi ngizoshada nesigwili. Wathi uyabona ukuthi ngizoshada nesigwili and before ngishade naleso sigwili wathi angoza kuyena. Ithi ke lentokazi yabe simtshena lo baba ukuthi sesifikile ke leso sigwili. Ayi lo baba vele akhipha omunye umuthi kayinike lentokazi. Ayinike ebese eyenzela noma kodwa nje ayinikeze khona umuntu omncane yamnika yona. Yayisithi lenyanga lo muthi lo uzogcoba esithweni sangasese usuzodibana nalesi sigwili. Wazi shosho ukuthi nizolala naso. Nje wazi ukuthi nizolala naso ngalelo langa ugcobe lo muthi. Ungawugcobi ungenayo show. Kodwa futhi engakuboni lo wesilisa ukuthi ukhonto igcobayo. Shuthi nje mhlambe ngathi senihlezi ube umuntu wena oyetoilet mawusubona ukuthi senizoqala into yeni. Ube umuntu wena oyetoilet ufike ugcobe bese yabuya. Ayithi intokazi ke iwuthathe lo muntu bese ethi lo baba ikhanyisa ngo400 ushiya u400 bese yaphuma intokazi yahamba yogibela imoto. Kubo yathi eThekwini kubo lentokazi ayisho ukuthi yeGoli. Igibeleke lentokazi ihambe yeGoli. Okay, before izogibela ngenxa ukuthi yona yayingazi ukuthi eGoli kukude mawusuka empangeni. Yayitshena nje ukuthi eGoli kuyalingana nokusuka empangeni yeThekwini futhi distance elinganayo. Ithi lentombazane yabona lo bhuti njoba ezongihlangabeza eGoli. Kushuthi ngizothi mangehle eTaxini ngene emotweni yakhe bese siqonde endlini. Angizukusithola isikhathi ngendlela iconversation ababe ngayo ngendlela iconversation yakhe nalomfo eyayingakhona. Ithi lentokazi yabona ukuthi ngahle ngifike eGoli ngingawugcobile lo muntu ngizofika ngehle eTaxini ngene emotweni masifike endlini nje ifike ekhale judging from a conversation yabo. Ithi ayisibona no angugcobela umuntu ngisela empangeni yavela ngena etoilet yawugcobe yasibuye izongena eTaxini yahamba ke itekisi yayiGoli. Nangempela yathi ifika itekisi eGoli ngabo 5 ntambama ngoba yaphuma around 9 empangeni. So yathi mifika ntambama itekisi eGoli lo bhuti usemile ngoba wayideze ebuza lo bhuti usenike uphi manje. Ibuza intombazane kulaba egibele nabo ukuthi sikuphi manje masesila besho bese etshena lo bhuti lo oseGoli ukuthi hayi sisendaweni ethile. Yathi mayifika ngempela erenkini eGoli lo bhuti usela yehla ngene eTaxini. Yehla ngene emotweni yakhe lo bhuti bahamba. Baqala baye emall kwenye imall nje bafike bathenga izinto Ithi lentokazi lo bhuti ihamba naye nasemall nje iyabona ukuthi khona busy ngayo efonini. Khona busy ngayo nje efonini. Uyambona phela umuntu ofuna ukuba busy kancane efuna bese qeda. Unje khona busy ngayo efuna ezesho na kuyona hayi uxolo khona ngifuna ukuyiqedela la. Kodwa manje izinxaphe lensizwe nawe ul expect ukuthi umuntu osuka eKZN mayivakashele ungamisa yonke into. Kodwa nje lensizwa yaba busy efonini bathenga bangena emotweni bahamba ke bayendlini yalensizwa. Bathi bengena nje endlini yalensizwa lentokazi nalensizwa yathatha izinto yakhipha izinto emotweni lezi ade bayithenga lensizwa ayifaka efridge nezinye eyifuna ukufaka efridge. Kwayisikhashana nje lokhu ukuthi mayisaqeda seyizohlala phansi ke isho ukuthi hawu ngiyabonga ukuthi ugcine wafika nani. Ithi nje wathi mayiqeda lo bhuti wakuma imoto la eminyango. Ayikwakwehla umnyusisi ephethe nje isamvilophonyana ngathi kunama files kodwa nje kunemvilopi wayengena la endlini.
wangena lendlu wafika wabingelela lo sisi wedlula wayongena ekamereni. Inhle lendlu indlu nje enkulu impela. Wadlula lo sisi wangena epassage wazongena ekamereni. Yathula nje le ndoda isaxakeka naye, isaxakekile kanjalo naye nalo sisi esaxakekile. Wabuya lo sisi ufaka iring lo sisi mayichaza le ntokazi. Wabuya lo sisi wafike wacela lensiza ukuthi ayisayine, wabeka lamaphepha la, wakhipha amaphepha envelope wabeka phansi, wacela lensiza ukuthi ayisayine. Ayanqaba lensizwa vele idabula ngempama lo sisi lo wering, lo sisi wering eshaya lensizwa le dabula ngempama. Ithi le ntokazi hawu yaxakeka ukuthi hawu lo sisi washaya indoda, nayo le ndoda esikhundleni sokuthi ma ilwe uthi yavele yaxolisa lensizwa. Why order lokuthi no sayina la, yanqaba ukusayina lensizwa lo, wayishaya futhi lo sisi. Akekho mdala lo sisi lo kule ndoda. Manje uyaxakeka lo ngoba lo sisi wathi akashadile. I mean lensizwa yathi ayishadile lo sisi waseRichards Bay. Nanokuthi lo waseRichards Bay phela umuntu omZulu nje wasemakhaya. Uthi yena akayazi lento ukuthi indoda ingashaya umuntu wesifazane nje azayiphinde umuntu wesifazane lokhu ixolisa esikhundleni sokube ngabe iyambamba iyamsota out. Uthi lo sisi aqala axakeke ukuthi kwenzakalani kanti la. Ayikhombe lensizwa ukuthi ayisayine lo sisi lo. Lo sisi wering akhomba lensizwa le ukuthi ayisayine. Ayayishaye, ayisha. Uthi lensizwa, uthi lo sisi lo ngaze ngasukuma mina. Ngangena phakathi kwabo ngathi yindaba. Uthi ke babekhuluma isingisi, lesi singisi saseGoli nje, isingisi naye abuye ngasizwa kahle. Uyazi ke mawufunda ema-university asemakhaya. Isingisi nje awukho fluent kusona. Ngeke ufane nabantu abenza isingisi as first language yabo ezikoleni ku matric njalo. Uthi lo sisi wadinwa naye, dino ukuthi manje nayo intombazana ishaya indoda yayo, phela sekuyindoda yayo na. Nayo intombazana ishaya indoda phambi kwami. Uthi izama ukubalamula, hayi ivele ithethe le ntombazana mayithi uzama ukubalamula. Le yering ivele ithethe ngesingisi. Ayithi lo sisi ngihlale phansi. Ayi bethethisane ke manje indoda nalomfazi ke lo wering. Uthi emva kwalapho besuke behambe bongena ekamereni bobabili. Ayi ithi le ntokazi hey nathi imhlola ingehlela sengisuke ibanga elingaka ngithi ngizojabula la eGoli kwenzakalani. Uthi ingene ekamereni indoda bexoxe nalomfazi beqale bexoxa amazwi ephezulu. Kusho ukuthi ikamera lithe ukuqhela ngoba uhambe passage lithe ukuqhela. Bexoxa amazwi ephezulu. Kuthi khona lapho izwe ukuthi sikhona ukhiya umnyango manje le ntombazana. Lo sisi waseRichards Bay nje lapha nje e-sitting room eza ukuthi umnyango ngathi uyakhiwa ngale. Kanti laba abantu sebeyamemana benza ucansi ngale manje. Isikhathi eside ngoba ithi bahlala isikhathi eside. Ilokhu ihlezi la yona. Ithi manje sengihlezi lapha sengiyabona laba sebexoxile kusho ukuthi into yabo sebeyilungisile isilima sekuyiyona. Wakamajozi lo sisi eRichards Bay. Uthi wathi esahleki kanjalo lekho ecabanga ukuthi nathi imhlolo yakhe. Hayi kwaze kwathi ngabo 89 kanje ebusuku yayiphuma indoda nalonkosikazi. Waphuma unkosikazi lo ering waphuma esezotshena yena lo sisi ukuthi lalela khona lapha ozolala khona socela ukuthatha siyokubeka la uzolala khona. Bamthatha lo sisi waseRichards Bay bangena naye emotweni bahamba ba drive indawo njengekho kude. Bafike bamfaka endlini bathakala bathi uzolala la. Walala uthi lo sisi ngalala. Ngasa uthi nje akasekho nophendula manje la sisakhulumisana kubi naye nami ngiyasibona isimo nendoda iyasibona isimo nalo makoti lo wering uyasibona isimo. Uthi yafika yalala yodwa endlini. Kwathi ngabo 7 ngakusasa naba indoda nalo makoti wering bazomthatha lo sisi waseRichards Bay bamdrive bawufika bambeka rank eGoli emotweni ezempangeni. Umakoti lo wering lo ubekuthetha ngesingisi wakhipha 500 rand
wawunikeza le ntombazana kusho wathi imali yokugibela vele kusho babecaba kusho indoda yasho ukuthi hayi unayo imali yokugibela ngimnikile ngabe yasho yayisimkhiphela 500 rand yamnikeza ukhishwa umakoti lo wering unika le ndoda unika lo siswa se Richards Bay indoda isithule ayikhona lapho babebonga bahamba uthi lo sisi ngalala ngisuka ngobinye uthi ngangikhala inyembe ngikhala nje ngikhala ngibuye ngihleke uthi wayikhala ebuye ehleke ebuye ejabulela ukuthi uyazi at least angilimalanga ngoba omunye umuntu mhlambe bezothi uyafika le efike elwe ethola umakoti nodlabe befike belwe bexaba mhlamba agwazeke or something uthi ngangikhala ngibuye ngihleke mina ngihleke ukuthi ngaze ngaba nebhadi one sengize ngayinyangeni ngiyela ukuthi ngizodibana nalo muntu into yayimthusa ke yileyo ukuthi inyanga yayithe kuyena engalokuthi egcoba umuthi uma engezokulala nalensizwa le eyisigwili so njobe engasalalanga naye akazi ukuthi yini ezokwenzeka kuyena lo sisi ayiwahamba kubuyele ekhaya Richards Bay uthi ke ngakusasa uthi kwaphela iviki elokho eyibuka ngaphansi efuna ukucheck ukuthi kodwa mayegeza nje akunalutho uthi kwaphela iviki lesibili hayi akanalutho kwaphela lesithathu hayi akanalutho uthi wazwacabanga ukuthi kazi yini le inyanga noma mhlambe yibhadi lendoda or something elizongivelela ngoba nakho phela angilalanga nendoda kodwa ngagcina ngicubile le yanto yenyanga so wagcina ke kungenzakalanga lutho wagcina ke eyiblockile le ndoda lo sisi emva ukuthi bexoxe nje kancane ngakusasa kade buye ngayizolo yena yambhalela ku WhatsApp yathi asikisi ngalokho kwenzekile I'm sorry about everything that happened kadu lapha wachaza nje uthi ngavele ngabonda ingeke uthi nje into eyaqasula kakhulu lo sisi ukuthi le ndoda ishawe lo mfazi uthi ngabonda ngeke le ndoda noma kuthiwa ngiyayithanda ngizoyithanda kanjani indoda eshaya umfazi kanje ayishaye azayiphindelele kungcono umuntu wesifazane ozoshaya indoda ayishaye bese eqhubeka esaba yabo kujike exolisene uthi lapha kwaxolisa indoda elokho eyishayile lo wesifazane iphinde so wagcina iblockile indoda wakhohlwa kanjalo ke iyona so ke mayise ekhuluma nami uyahleka nje uthi wayengazi ukuthi use right manje uyasebenza unemoto right nje unendoda futhi senawo nengane so uthi yabona mawungahle ubuza umuntu wesifazane umuntu nomuntu wesifazane abe honest uthi akekho umuntu wesifazane kusho lo sisi uthi akekho umuntu wesifazane ongenayo imfihlo a very interesting noma uzothi mayexoxa ni babaze njengeyakhe nje uthi akekho umuntu wesifazane ongenayo so naye ubekhuluma indaba ukuthi enye into iyenzeka ikwehlele nje ungazange uyihlele uthi uhlele enye into wena bese kwehle kuvele enye into ngoba naye nje wayesegoli uthi kwakungenzeka nje ukuthi kungene lo mfazi mhlamba aphethe isibhamu avela afike badubula or kungene lo mfazi ephethe isibhamu mhlambe elwe naye lo mfazi imphuce emgcine semdubulile ebese yaboshwa kodwa ke ngenhlahla kwenzeka into efana nalezo so siyathanda ukuthi sishare lezi story noma lezi indaba kanje ukuze abanye abantu befunde nje empilweni ukuthi izinto ezifana nalezi ziyenzeka. Thank you.